ayimnyama nje ayi-right manje but ijezi lami liyakha. Hi guys, hayi ifoni yami kumele ngibekele la izuwa morning. Oh shit. Nje ngilanga liphuma lezo ndaba zukhahlamba ngazi nokuthi ithini leyo ngoma kodwa ubuhle bungaka ngiyabuqala ngazi nje leyo phakathi nje ngilanga liphuma. Yo angikho sure guys ukuthi ngoma ithini but bayaphila abantu. Guys, can you please tap the screen? Siwaze wamuhla ave ngifisa ukubona. Khululeka mamthombeni. One day uhlala kuphi mamthombeni? Amen. I'm sorry. Wangishela waqoma ufuna ungilobola ashayi vacation sami sophola siyingubo ne-ice ne-Coca-Cola uhlala kwamashu. You, I will only come there maybe next year. Ngizoza next year. Hi sweetie, hi. Ngizoza I think next year. Ngebirthday yami guys. I like to spend ibirthday yami at Durban. So soon ngizoza at Durban. Soon. Mese sengise Durban ngizonazisa ukuthi guys, ugirl ukhona. So nje ningastresseki nizongibona. Ashayi ingubo ne-ice sahambe siyophola angazi si-Coca-Cola angazi ukuthi ithini leyo ngoma leya ithini. Wangishela ngaqoma ufuna ungilobola ashayi vacation sahambe siyophola siyingubo ne-ice ne-Coca-Cola. Ngiyitholile iyona guys, please tap the screen. Iyona ngicela ukujola nawe. Yo guys, angijoli mina. Inkinga yami ukuthi mina angijoli. So uzojola nami kanjani? Mina ngajoli. Why lento le kuyizitshintshe yenza amakhala engazi. Ashayi vacation sabe sophula. Ngisacela bandla nithipeni iscreen. Mina ngizophuma. Yazi ifoni yami ingenzela itayile engingazazi nje. I-TikTok yami guys, i-TikTok yami ngiyangena today kube ngathi i-TikTok entsha. Sithobile, ubani usithobile manje? Hello dear, hi. Ingenzela itayile ezintsha i-TikTok yami. Ngiyangena ingivezela like ngathi i-TikTok entsha. Swipe ntontonton. Mengena ku live ingitshela ngokuthi accept izinto ezikanjalo nje. Ene mina ngi-understand leyo nto leyo ukuthi wayenza. Angi-understand.
Sithobile. Ubani uSithobile? I'm asking ukuthi ubani uSithobile. Yiloko mina ngibuzile. Ukuthi ubani uSithobile? Ke ngiyabona but ubani uSithobile? Maybe phela mhlawumbe uyangiphambanisa yabo. So kumele ngazi ukuthi ukhuluma ngakho maybe. No, I didn't. Like ayikho into engiyidelethile cabanga and angizange ngike ngize ngidelete TikTok. But ikhomba njenge TikTok entsha. Even ngisho ama hashtag kusuke yonke into nje ingenzela izitayile engazazi nje iTikTok yami. You ngiyenzela nje izitayile because nanokuthi mhlambe ngiyi-update ekudala like maybe boma 2 weeks back ayizange izenze kanjena. Lo akaSithobile uzongibhora tu because ngimbuza into eyi-1 lokuthi ayiphana nento eyi-1 Sithobile can I join Sithobile can I join and ngibuzile ukuthi uba uSithobile but you keep on ubhalana into eyi-1 yini manje uSithobile lo nje ngizovele ngimblock nje mina ngiyabhoreka ngizovele nje ngimblock nje nami kwaba njalo last week. I wonder why how engabi letha lento leyo lona ngifuna mina lento leyo ukuthi mo wenza video let's say mhlambe ngenza video ne someone ngicollaborate like i-video yami ivele kuye ivele nakimina ayikakaveli lento leyo maka benches sawubona noThando yabo ayikakaveli lento leyo kimi ayifuni ukuvela marivezana nezinto engingazifuni. Wena last morning ngizokublock ungabelieve zovele nje ngiblock nje ungabelieve mina cela sithepeni screen guys. Yeah, ayo Aisha miyangimangaza shemi TikTok yami yo iya actor nje yo Ashaye vacation yokulabila kodwa nami ngibangela ukuthi ubaze lapho uPentshisi ngibangela ukuthi ubaze lapho uPentshisi nanokuthi ngumama kaPentshisi nje Wangishela ngaqoma ufuna ungilobola Ashaye vacation Sunday sophola Hey do you date with Nkosinathi? Oh hey yini into ezicabanga ukuthi ngithana noNkosinathi? Sanibona like sanibonani. What makes you think ukuthi mina isoka lami Nkosinathi yini into ekwenza ukuthi ucabange lokho? Angaze ngize ngiposte naye Nkosi yami. Angazi ne video 1 I know her straight shame. Awusukume mbona ugqoke kanjani please. Hawu ngisukume ufuna ukubona ngigqoke kanjani? Wena style luhlelana ngoba wathile ukuhlanganisa 1+1 because abantu abaningi bathe ujola naye. Kusho ba? Kusho guys usho. Bathi abantu abaningi bathi mina ngijola noNkosinathi. Hey le yangane yakwamthengu. Oh ngisukume ufuna ukubona ngigqoke kanjani? Ngigqoke kabi. Hawu ngizigqokele nje ukuthi ngisemsebenzini. Teki le cargo, ijini, i-crop top, ungafaka iskipa ngaphansi because kuyabanda. Bathi uNkosinathi. Usho ukuthi bathi uNkosinathi. Awuphambanisi. uNkosinathi uyena kuyimuphi vele?
uyena kuyimuphi yena uNkosinathi ngiexplainele kuqala uNkosinathi ngizokutshela baboneni labo bantu labo awubabuzanga ngani ukuthi yini leni ibonile nicabanga ukuthi usuwelisa yena uJola Nombo wangishela ngaqoma ufuna umlobola ashaye vacation sambe sophola singone ice ne Coca-Cola sawubona Paris ayangiyazi indaba lo ngibuza yona lasibhoni Stallion ubani okwenzela ilanga lakho ubani lo wenzela ilanga lakho cha mina ngithe angiyazi leyo ndaba leyo mina engikushilo ukuthi mina angiyazi leyo ndaba leyo ngicela wena ukuthi ungenzele ifavor hi hello ngicela wena ungenzele ifavor ne uyobuza labo bantu labo ukuthi yini lento le like abayibonile eyenza ukuthi becabanga ukuthi uyena and then I will take it from there Go Friday yongaka sekuthiwa uJola noNkosinathi kanti bakufuna ngempela bangifunani ngempela ngicela ukuthi ungibusele Hey guys ngama investigator nina ha Hey nina like hey futhi One comment made me happy and proved everything. Bestalweni mina vela ngina comment kulento ishoyo. Hi Yazi, I love you and I always watch your videos umuhle Shem. Thank you so much Dineo. Kyaurat. Guys, mina ngiyazi lento enikhuluma ngayo Shem, to be honest. Yeah. Mina Shem, to be honest guys ne. uNkosinathi uyakwazi ukuthi uyamphika. Mina ngizange ngize ngiphike umuntu. Mina angizange ngize ngiphike umuntu. Mina ngithe angazi mina ukuthi nikhuluma ngani. Iyona into engishilo leyo. Angizange ngize ngiphike umuntu ene mina ngithe futhi ngicela ukuthi uyongibuzela kulabo bantu laba abaxoxelile leyo ndaba ukuthi yini le benza ukuthi becabange kanjalo. Because lo muntu eningibuza ngaye I think ngine video 1 naye ya last year nakhona. Ngine video 1 engayiposta on Facebook okay nala ku TikTok. Nakhona sikhona no yi2 nsoso yi2. Shuthe su3 sashutha futhi sibaningi so ngibuza mina ukuthi yini le yenza ukuthi ngicabanga ukuthi uyena iyona into nje engifuna phela yabo mina ngangitshela lo awu ngizonitshela iqiniso ukuthi ngiyazi leyo ndaba ora ngiyazi na Yeah. Yabona ke last born manje sesingakhuluma ukuthi ke wena sewuzosho ukuthi yini lento last born ubani lo engichetha naye ku WhatsApp wena umaziyo Okay wait khona umuntu like owazana naye khona umuntu like omaziyo ukuthi uyangazi mina close now Yeah, ithi ngibuze lo question. Ukhona umuntu mhlambe omaziyo wena? Manje pho lento ikhuluma uyithathaphi?
Uyizwe phi wena lento ekhulumayo ke? Hey guys, ninabasethi yo. Bangishela ngqoma. Ngizwe ngabantu. Hawu. Labo bantu labo lasibona abasaphambuki inyana mhlambe bezitshela ukuthi umfana because umfana ngishuthile naye ngine hayi nami impela sengifisa Staloni usizakele wena ngathi uya-actor ngiyakusola mina ngisola ngathi unesiphiwo khona maybe isiphiwo la khona so bangishela ngaqoma ufuna ungilobola ashaye vacation sambe sophola siyingone ice ne-Coca-Cola. Yo, ngiyayithanda le ngoma guys. Hi gorgeous. Hi. Nasho isigaxa ebengingasazi mina. Yo guys, khona nje imessage engiyibona lapha phambili lapha phezulu ethi ngicela wenze ivideo ngengoma yami. Yo hey ngiyastress kazi niyithatha kule ndaba kodwa uya WhatsApp na yo nkosi yami yebo don't wait for my test, I won't test you. Kazi niyithathe kule ndaba nkosi yami yo ngiyazibuza ukuthi niyithatha kule ndaba Shayi vacation sambe sophola siyingone ice ne-Coca-Cola. Ngiyithanda le ngoma sham guys. Anyway, ifoni yami ikusenge kusa iku 5%. Let me charge my phone ngizobuya. Hopefully mangibuya angeke kusaba naleli gama leli bengibuza. I'm from Soweto, South Africa. When I started on WhatsApp ngoqeda la wena ngiyakusola ukuthi uwena uthumula sibone ukuthi ezoconfirm. Ngiyakusola please, if mungenankinga ngisacela ungiphe inamba yakho, ngifuna ukubuza something into ekade lento ekade ngiyo. Okay, ngicela ukuthi ungi-DM sikhulume ku-DM manje yabo mengiphuma la immediately DM me and then we'll talk ne. Let me follow you back so that ngizokhona ukubona i-DM yakho. Thank you Kosi. How are you guys? Oh my god, khani ningena manje and mina sengiyaphuma because of i-battery lami liku 4%, but I will come back once ifoni yami yathi 30%. I will come back ne. Okay bonkosi.
Cha uNewborn ngifuna ukwazi lento la kafisa ukungibuza. Inkinga ngiconcern ngale ndaba kangibuze yona uNewborn. Ukuthi uyithathaphi. So ngiconcern nanokuthi guys cha angeke ngikwazi ukuphi inamba yalo muntu loyo. Come to my inbox, talk to me and then we'll take it from there. And then another thing is guys akekho umuntu engimphikile ningaze ningirecord la nifike nithi mina ngiphika umuntu mina akekho umuntu engimphikile mina ngithe niyithatha leyo ndaba that's it yiloko nje kuphela mina ngishilo ukuthi niyithatha phi leyo ndaba leyo ngisacela ukwazi ukuthi niyithatha phi iloko sengiphuma nje yiloko engizokusho anyway sizobonana mase sengibuya ethi ngicharge kancane ne yo baba yini ngiyanthanda neso alright Selethemba bye guys bye hayi abantu baku TikTok unamanga wena DM khamba ngibhalela ngale kuma message manje I'll come ngizoza manje ngizokhuluma nabo hamba ngiyongibhalela ne sokhuluma lapho ke mina nawe I love you too thank you can I ask something if you don't mind okay you can ask me before ngiphuma please ngicela utype fast ne because if mina 2% angifuni ukuthi izicimele ungabuza fast ne before ngizophuma because i-charger yami ngifile because I need you before. How old are you? I'm 20 something. Ngina 20 something. Yiloko kuphela bofuna ukubuza. Okay guys, if bekuyiloko kuphela bofuna ukubuza guys let me go because now le phone le izocima ngempela ke manje. Uhlala kuphi nomnambithi eSunshed? Ngingowase Sunshed. Yabo manje ngifake e-charging kumele ngiyibambe ngesandla. Wena sitaluni. Ngiphuma nje la WhatsApp ngitshele kahle ukuthi uwe yini othumela uLaspone angikwazi ukuthi ngikhulume nawe that day ngikunikeza ama hints bese kuqeda lapho kube khona umuntu wa TikTok ongibuza kanje soze ngiphuma nje la yimi nawe esitikini yimi nawe wena sitaluni ngiyakutshela nje You knew what? Guys, musana finalize izinto engingakayivumi mina. Okay, dear mina I love your videos. I followed you because of my video wakho ngiyawathanda. Thank you Selethemba. Thank you.